Aw sanibonani bantu benkosi. Sanibonani bantu bakithi. Nanoma ikuphi lapho kufinyelela khona leli phimbo. Awu ngiyanibingelela wengane zakwethu. Unodaba bengifisa silibuke la nawe. Njengoba ungilale ngisho wena impela musu ubuka umakhelwane wakho. Ngisho wena impela ngoba lo daba aqondene nawe ngqo. Incwadi ngokuka Luka 7 verse number 13. Unodaba olumnandi kabi la awulalele la wena. Lapho inkosi ibona lo mfelokazi yamhawukela yathi kuye yeka ukukhala. Ngemva kwalokho yasondela yathinta uhlaka ababeluthwele bama yathi Mfizwa ngithi kuwe vuka. Verse number 15 lo muntu ofile wavuka wahlala waqala ukukhuluma uJesu wamnika unina. Yebo lo muntu ofile wavuka wahlala waqala ukukhuluma uJesu wamnika unina. Oh Nkosi yami, lana kunensizwa eyafa. Uma uzoyiqala lapha ku verse number 11 uyathola ukuthi kwakuumngcwabo ngaleli langa. And kwasekuphunywa sekuyiwa emathuneni. Kwadla ukuthi kuyiwa emathuneni uJesu ubengakafiki. Engathi uJesu lomngcwabo akazange awu-attende. Kodwa wafika uJesu sekuyiwa emathuneni. Ayikhona umuntu engikhuluma naye ke namhlanje. uJesu ufika nje sekubhekwe emathuneni. Uhlelo lomngcwabo seliphelile. Ikhulumi zonke seyikhulumile zaqeda ngomufi. Angazi ukuthi umfundisi owayephethe umngcwabo wenza kanjani. Sekufika uJesu. Kodwa sizwa kuthiwa laba ababethola uhlaka uJesu sefika bama. uJesu bamisa kuthi wathinta uhlaka nje uJesu. Hey. Kodwa Nkosami ngiswela abazongizwa kulolu daba. Ngesikhathi uJesu efika endodeni efile isibheke emathuneni siyongcwatshwa sekuphelile. Amakhelwane sebekhulumile kahle. Ihlaba seyikhulumile kahle. Umndeni usukhulumile kahle. Seqediwe ukukhulunywa uhlalo seliphelile. Nomphathi ohlalo naye seqedile ngomngcwabo. Sekubhekwe emathuneni. Hayi wafika uJesu. Yo wafika uJesu man. Wafika abantu sabathi kuphelile. Wafika abantu sabathi kuqediwe ngawe. Kodwa wafika uJesu man. Wathi wafika uJesu waqonda kumama omfelokazi aseshonelwe indodana yayo ukuphela kwayo. Waqonda kumama wathi yeka ukukhala. Nami ngizosho njalo kuwena namhlanje. Ngizothi yeka ukukhala. Usukhalile sekwanele. Ihlaba zakho zikushile wakhala. Abantwana bakho bakushiya wakhala. Umyeni wakho unkosikazi wakho wakhala. Ngizothi yeka ukukhala. Ibhizinisi lakho wabona liwa wakhala. Abanye baphelelwa umsebenzi bakhala. Ngizothi yeka ukukhala. Nangu uJesu. Yeka ukukhala. Stop crying. Utaqede nje
wazi uJesu waqonda ohlakeni olulela umuntu afileyo wema we angazi ukuthi wena iluphi uhlakolele kulona angazi abantu sebethini ngokufa kwakho angazi sebetheni ngeenkinga zakho kulolu hlaka onolela kulona sebekhulumile abantu baqeda ngempilo yakho kodwa ngizothi namhlanje yeka ukukhala yeka ukukhala uJesu wavele wathinta uhlaka olulela indoda egulayo. Young man, that was Jesus was saying. Jesus said, young man, I tell you, get up. Hey, that is the title of my message. Get up. I tell you, get up. That dead boy sat up and began to talk. And Jesus gave him back to his mother. Ngizothi mina kuwe ngisho izinto zakho ezalahlekayo ziyabuya. Okufile kwakho kuyaphila. Mase kufika uJesu nje. Hey ngithi mina mase kufika uJesu. Ngiyabona nje makusafika isonto. Ngiyabona nje makusafika abangani. Ngiyabona nje makusafika abathandazi. Ngiyabona nje makusafika inyanga. Ngiyabona nje makusafika odokotela. Kodwa masekufika uJesu akufile kuyavuka. Angazi ukuthi yini yakhe efileyo empilweni yakho. Kodwa ngizothi namhlanje konke lokho kufile kuyavuswa. Ngithi mina konke kufile kuyavuka. uJesu wafika emshadweni wasekhana laseGalili. Iwayini laseliphelile. Kwasho ukuthi iwayini liphela nje khona uJesu. Hayi ngithi mina konke kuphelile. uJesu makuthi ubeke kafiki. Manje kwafika uJesu okuphelile kuyabuya. Konke kudliwe isikhonyana kuyabuya. uJobe walahlekelwa yikho konke ayinakho empilweni yakhe. Kwathi masekubuya kwabuya sekuphindiwe. I'm here to prophesy upon your life. Whatever that you have lost in your life, I prophesy tonight. I prophesy today. I prophesy this morning. I prophesy this day. Everything that you have lost, it's coming back in the name of Jesus. If you believe what I'm saying to you right now, lift up your hand and shout yes. Zonke into zami ziyabuya. Lord Jesus, I pray. Baba ngiyathandaza namhlanje. Oh Nkosi yami. Okufileyo kuyavuka. Okulahlekileyo kuyabuya. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Siyabuya into elahlekileyo. Angazi ukuthi wena ubulahlekelwa yini. Kodwa ngiyathandaza namhlanje kuyabuya. In the name of Jesus. Hallelujah. Shout yes.